My name is Nhlanhla Mkhize. I'm the Deputy Vice Chancellor and Head of the College of Humanities at the University of KwaZulu-Natal. I'm also a Professor of Psychology at the university and also the Head of the South African Humanities Deans Association, where we've been working very, very hard in the university to develop the discipline of African psychology and nationally to develop African languages as languages of science, instruction and technology. Ngudokotela Nomagugu Ngobese lo Director nomongameli waNomkhubulwane Culture and Youth Development Organization. Ukubaluleka kobuntombi nobutshitshi kungelinganiswe ngoba abantu abaningi bacabanga ukuthi makuthiwa kunentombi ziyabhekwa ngoba kufuna sibuye silibheke leli gama elithi ukuhlolwa ukuthi alishaye emhloleni. Uhlola into oyifundisile. La siyabheka ukuthi intombazana isaphelele. Thina ke ngoba izingane ziyabasala abazali. Ngesikhathi sibheka ingane sithola konke ukuthi hayi ingane inenkinga edinga iklinikhi. Futhi edinga ukuthi umzali ayazi ngoba abazali banamhlanje ngendlela ababhizi ngayo abakwazi ukunakekela izingane zabo. Ngoba umthetho lo msebenzi mkhulu kabi. Kufanele ngabe uyaholela lo msebenzi. Ziningi izingane sesizizile. Ngoba nabazali njena anikwazi nanokuthi nibheke nimnakekele umntwana ukuthi nimbone umntwana ukuthi lo mntwana unenkinga ngaphansi. Ngoba labantwana njengoba bezalana nje umntwana uza la afika abukwe yithina simbone ukuthi lo mntwana uthuli nendaba enkulu ekhaya. Akabatshele ekhaya ukuthi mina ngiyagula. Ziningi inkinga esizibonayo la kubantwana. Sesiyamsiza kumntwana sesitha sitshela umzali ukuthi lo mntwana akaphilile uyagula lo mntwana. Sibona ukuthi nokuthi kuyena. Izingqinamba ke sihlangabezana nazo ezokuthi abantu bakhuluma into eziningi kubona. Ezinye ziyabadikibalisa, ezinye zibenza baphele lokuzethemba. Thina ke okwethu kumele ukuthi umama ohlola intombi ngasonke isikhathi uhlezi unesibindi. Noma ngabe singabuka kuma TV kukhulunywa ngendlela ezahlukene noma singezwa mhlambe kuma social network ikhulunywa noma kanjani kodwa thina okwethu kumele sibe strong ukuze nabantwana bezemva kwethu babe strong. Bayasho abanye ukuthi ayikho lento esiyenzayo lezi kanjani into eziningi. Nezinye ingqinamba esihlangabezana nazo zokuthi abantwana labesihamba nabo abanye baphuma emakhayeni abo. Amaqiniso bafike bawathole kuthina akekho ekhaya osuke ezokhuluma nabo. Uthola ukuthi lento omtshela zona uyaqala ukuzizwa ngawe. Lokho kukwenza ukuthi wena iba umzali wangempela kulomntwana. This subject of history, Umlando, is very, very important. It's so important that if we are not going to delve very, very deep into this history, especially the history of ancient Africa before 1652, if we are talking about South Africa, or the history of Africa before colonization, then we will never know who we are. So first and foremost, we need to unravel where do we come from as a people and what is our historic contribution to knowledge. So where we are coming from, if we are to propound what we call an Afrocentric paradigm or looking at things from the standing or rootedness of being African, we start from the premise that Africa is the mother of civilization. Africa
is the mother of humanity, and all of these are now undisputed facts.